Ukuba kwenye indawo bengizothi salam alaikum, but ngoba ngiseThekwini, salam alaikum. Hayibo, komsala. Greetings, hello, hi to all of my South Africans and internationals. Igama nguSinengwa Kanene. But of course, ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you get to call me Auntie Wama 2000. And I would like to welcome you to today's exciting episode of I Have a Crush on You. Remember, we are on season 3. Now, this episode has been proudly sponsored by Empire Cafe, and we are here because we also are building an empire kwezothando. Ngithela nake namhlanje ukuthi ubhuti wami uPhumlani uthe ufuna uGxolo ukuthi abe iphakade lakhe babe ndawonye bebe connected ngokomzimba ngokomphefumulo ngokomoya. Preach. Now you get to be the judge of that. So ngicela ukuthi ungabusandawo. Ngifuna ukuthi sibone kanye ukuthi into yabo namhlanje izobe impumelelo na. Please follow us on social media platforms and remember to subscribe to this awesome channel if bungakenzi njalo. It is Select Africa TV and turn on ama notifications akho so that njalo masipostile ngolesibili uzokwazi ukuthi ubone ukuthi kwetsalang dintsang. Alrighty, now come with me, and if you'd also like to be a part of the episode, kubu wena ola. Then please do write to us on the email address down below. And njengenjwayelo iSelect Africa TV izokusetha ngoba besilenza iqiniso. But okwamanje cela ungilandele senzele uPhumlani iqiniso, ungakhohlwa ukuthi noma ngenzakalani ungalikhohlwa izazi. Let's go. I can't wait to figure kithi emagcekeni uChanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike uKhathel. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba u2. And please cela uvume tu. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngithanda ukunibingelela. Ngibhalele la ohlelweni ngenhloso yokuthi bengihlanganise nesisi uXoliso okuyena umuntu bengidinga bengihlanganise naye ngoba kunento bengingafuna ukumtshena yona, kahle bengifuna ukumtshena yona. Nengisafisa ukumtshena yona manje kodwa angazi uzoyithatha kanjani ngoba kahle nginothando lwakhe kodwa angazi yena mase kufike kuyena lokho uzokuthatha kanjani noma uzokumisa kanjani. Usisi mina bengidayisa inhloko kahle kahle komakhutha. Mangidayisa inhloko komakhutha so usisi jwayele ukuthi maye emsebenzini nedlule ethenga inhloko ehambe edlule ethenga inhloko ehambe. Kwenzeka ke kwesinye isikhathi ukuthi ngithatha inamba yakhe ngathi inamba yami ezele ukuthi angifonele noma kuyokuthi inhloko mhlawumbe ibuza inhloko ikhona yini into efana lezi. Kodwa ke kuhambe kwahamba ngase ngiyeka ke indaba zokusebenza khona noma zokwenza inhloko kodwa nganginothando lwakhe ngangifisa ukuthi ngitshele lokho kodwa manje ngisaba ngoba umuntu wesifazane onemali noma osebenzayo wena ungasebenzi uzima uvele umtshele nje into efana lezo akukho lula. Nithwele kanzima na mathitha. Hayi sithwele kanzima kakhulu ngoba futhi umuntu mayisebenza wena ungasebenzi kuba problem. Muso usebenza cause udayisa inhloko kusebenza nje nalokho. Cha kodwa like akufani naye yena uyahola kuphela kwenyanga uyahola. Mina sometimes inhloko wena uhola every day ngeke kahle abantu behlele ngakuthenga ukudla. Inhloko sometimes ibili ngapheli. Ngeke ngibuyele emlendlini thothi inhloko ayiphelile. So lo nhloko leyo which means sekuyiloss le. Sekuyiloss, okay. But at least uyasebenza. Angifuni ukuthi uzidownplay just cause awukho ema-office usukusebenza nawe yabo. Ngifuna ukubabaza kuntokazi lokuthi uthenga inhloko ekseni. Shiya ukuthi umuntu esimameke kodwa inhloko vele manje abantu esimame sebayithenga inhloko bayidla ekseni mayisaya emsebenzini. Yo. No kusuthi uthole umuntu oright enzobe ngimba naye yabo. Hayi ngicabanga ukuthi ngithola umuntu oright ngingazi-ke phela kodwa nje ubukeke right. Umuntu right nonesizotha nomuntu othobekile nendlela agqoka ngayo nje iyona engathathe kakhulu ukuthi ngifisa ukuthi engathi ngelinye ilanga ngahlonipha kithi lo muntu lo. Awuhleze ohloniphekile noqokile. Kodwa manje ngingenayo indlela yokumtshena ngoba phela umuntu wesifazane osebenzayo njengoba ngisho unesithunzi and unemoto so mayidlula ngemoto dlula email lapha mina ngiyasi inhloko ngiqobela inhloko ngimnike kuza inhliziyo yami isho kunye. Imoto awunayo? Hayi imoto senginawo manje ngaleso sikhathi also buthuso ukuthi wena that time awunamoto yena unayo mhlawumbe kuzobi ayizovela iclass izovela ngibukele phansi mhlawumbe. Okay. Kodwa manje nakhona manje angazi noma mhlawumbe uzoqhubeka ngibukele phansi noma mhlawumbe kuzohamba kanjani sithembe mhlawumbe kuhamba. Awungayidoubts mfethu ungayingabazi nakancane ngisho kuthiwa wenzani udayisa ini ungayingabazi nje ngifuna ukuthi by the time ufika kuyena ufike usune confidence usuzazi ukuthi nawe ile nto phezulu ekhekeni njengaye. Ngaso kungconywana manje ngoba isimoto isikhona senginalo ukuthi mayivele uchoma ngemoto mhlawumbe ukhona imoto. Nawe uyawazi usayibona nokhiye bami. So ngoba uthi uthanda indlela aqoka ngayo
ungathi usekwambona mhlambe mayengekho emsebenzini ngama weekends because umbuzo wami ufuna ukubuza ukuthi ungathini noma ungenze njani makuwukuthi into emenza ukuthi ahlonipheke ukuthi phela usuke emsebenzini but mungamthola nje kuyi-weekend eyiphumele nabangani bakhe mhlawumbe unenye indlela yokugqoka mhlawumbe ngeke ikujabulise wena so have you seen her engagqokelanga ukuthi uye emsebenzini noma uhlezi umbona uma iye emsebenzini ya ngama-weekend vele angangeni usisi kodwa befike edlule lapha bethenga inhloko nabangani bakhe usuke sagqoke same way suegqonye indlela eyamukelekile engithandayo mina okay so ngoba uthi ungafisa ukuthi ahloniphekini vele kusho ukuthi ubheka into eserious ya ngibheka into eserious not ukuthi ngifuna nje just umjolo sengedlula ngibheka into eserious kuyena do you feel like usu-ready vele ukuthi usungabe ubaba womuzi hawu ukuba baba womuzi akukhulela ukuba baba womuzi akuthathi ukuthi uzozibe nomzimba omkhulu kuze kuthiwa hayi ubaba loyani cha ukuba ubaba womuzi kusemqondweni womuntu umqondo wakho usufikile lapho ngokubona kwakho kungokukhula komuntu ngomqondo because ungaba umtodo bomkhulu bongakanani kodwa manje umqondo moyo uthi vele awuvumeli ukuthi ungaba yileyo nto leyo ungaba ubaba womuzi ngeke vele ukuzube uyena okay no so usu-ready ukubona intokazi awuthukile ya khona ukuthiwa omncane kodwa-ke uyaphuza ngikuzamela i-steve hayi lutho angiphuza ngifike awuphuzi uyawamanda amantombazana aphuzayo ya noma mangathiwa ngiyaphoxeka mhlawumbe kuyena noma ngithothi uyaphuza mhlawumbe sengakumukela lokho kodwa ngibe nendlela along the way yokuthi ngimshintshe leyo nto leyo kwazi ukubona isayidi lami ukuthi why utshwala angikuthandi if awumindi why ungakuthandi if awumindi uthi ngibuze asikho isidingo sokuthi ngingabuthandi utshwala just nje ukuthi akukho angaze ngibuzame futhi angifisi nokubuzama okay no problem so makuthiwa kusho manje simincela ukuthi kuthiwa akaphuza uqoli uma ukuthi uyaphuza sekuzoba iproblem encane kuzomela ukuthi uyilungise masaseni phakathi ya okuyimina ngizodila naye ngibona ukuthi kuzoba inkinga kodwa uma kuya ukuthi mhlawumbe uyenze kuyaphuza sengaba yimina sengizodila naye uma uthi uyavumelana nakhona nami ya so uma ukuthi uphuza kakhulu azagroove every weekend kusho ukuthi vele it's a no ngoba khona amantombazana njalo akuthandayo utshwala uthole ukuthi nje kulesithathu muhodo Monday cocktail Tuesday pizza Wednesday bani Thursday ukhona uba ne problem mase zophuza kodwa akaphuza every day because uyasebenza ya angiyakudawutha ukuthi ngaphuza every day okay no asfind out ukuthi uyaphuza every ya ke sithole lokho sibone mhlawumbe hayi simoya mfowethu you've got this asizobona okay Bukela ungayindawo seyibona manje intokazi ngifuna ukubona ukuthi lento seyihlanganisa la namhlanje izophelelana uthe ubhuta sizomlanda umakoti selanda umakoti and sicela ukuthi siphelezele uhambe nathi ungasali endleleni Select Africa TV I have a crush on you I met the beautiful lady who captured the hearts of ubhuti wami osithlethe la bishow namhlanje nanguxoli how are you doing Right siswami Kena ngiyaphila igama lami kusine ngisebenzela icompany ku Select Africa TV and ishow esisho manje bizwa ukuthi I have a crush on you so first of all ngicela ukuthi ngiqale ngikubonge for ukuthi usavele ungiphi isikhathi sakho ngiya-assume ukuthi ubhizi nezinto obungazenza kunokuthi uze lapha but you came anyways so ngiyabonga kakhulu ngikuthatha kancane lokho now into eyenza ukuthi ngize la qala ngizokuchazela angifuna ukuthi ngivele ngilethe uGuy ongamazi mhlambe uyamazi kodwa ngifuna ukuthi ngivele ngilethe uGuy and then bese uyaqala ukuthi hawo and then manje what's going on because phela ufonelwe yimina jikijiki sekufika yabo so ngifuna ukuthi ngiqale ngikubrief ukuthi kwenzakalani so by the time uGuy efika at least you know so somebody has a crush on you that's why ngicela ukuthi uze la he wants to confess ama feelings akhe for wena so ukhona around uzombona manje but bengifuna nje uqale ngicheck ukuthi right ngalokho can you continue uzizwa unjani inhliziyo yakhe kuphi nje unjani nje ngiright siswami ngiright kakhulu senje ukubona yena ubhuti loyo angazi umilongo ngimcabangayo khona usumcabanga vele yabo sengivele ngathi ugijima kancane kodwa ake silinde ukuthi simbone ukuthi uyena yini okay ngoba vele ubusumcabangile ukuthi yena angisale sengimletha yabo sale sesichecka nje wayimanje ukuthi is it the person obukade umexpectile vele yabo ngiyayithanda ingubo yakho by the way angifuni kube ngazathi nginomona mhlambe yinhle so ngeke ngihlale ngakuncoma okay I'm about to bring him out but on a scale of 1 to 10 ungathi how nervous are you or how excited are you ngijabulile siswami kakhulu awuna ama nerves ngithukile ngoba angazi noma ngizohlangana nalomuntu engimcabangayo yini noma sekuyomunye kodwa khona ukuthuka
mengayena lo mcabangayo uzophoxeka noma uzojabula. I'm hoping no kachangwa wena uwe lo zingaye. But there's only one way to find out if her expectations are going to be met, and that is for you to stick around ungayindawo. So please, if you haven't subscribed to this awesome channel, please do that. Also follow us on social media. It is Select Africa TV everywhere. But for now, let us see how the dates unfolds. Ngiyabonga nkosazana ukuthi niwazi wafika. Ngibonga kakhulu. Ungamangali ngokuthi ngizikhape ngimema abantu noma ngimema amakhamera usubone sekunamakhamera phambi kwakho. Nami isimo esingenze ngaze ngafika la ukuthi ngicine ngibiza amakhamera. No, butami ziningi indawo singabona izona. Ngicela ungichazele ngikhumbuzise kambe ukuthi mina nawe sabonana from the first day sabonana. Angithi mina nawe wangazele enhlokweni angithi la bengidesa khona inhloko. Oh, okay. Ngalenga kamaphutha la ngijolo singakhona inhloko. Yeah. All right. So manje vele angisasebenzi ngayo kodwa ke anginesifiso ngawe noma nganginento engangisekhona kumina ngifisa ukutshena yona noma engangifisa ukudlulisa kuwena. Kwasho ukuthi ke angisekho lapha enhlokweni so asekho indaweni engakubonela kuyona noma singahlangana kuyona. Yeah. Kodwa namhlanje ngithe ngicela abafowethu ukuthi bengibizela wena ngikwazi ukuzokhuluma nawe noma ngikwazi ukuzokutshena lento esenhlizweni nami engiphethe kabi noma engifisa ukuyikhipha kuwena ukuhlala ngakuwena. Yini leso enhlizweni yakho ofisa ukuyikhipha futhi? Cha sisi wami. Yabona from the first day ngihlangane nawe ngikubonile. Ngakubona usugijima emagcekeni akithi ngakubona usungumfazi kimi ufanelekile ukuba umfazi wami kahle kahle. So ngendlela nawe ohlonipheke ngakhona nangendlela nje every time uhlezi ugqoke ngayo noma okanye ukhuluma ngayo nomuntu ngakubona ukuthi kahle kahle ungaba umakoti wakithi ufanelekile. Yeah. So angazi noma sisi wami mhlambe sekuyiphutha yini esengilenzile mina ukuthi mhlambe ngivezele ngale ndlela ukuthi uzobe phambi kwamakhamera ukuthi ngiyafisa ukuthi ukuthandana nawe ngiyafisa ukuthi ngikwenze umfazi wami noma ube uzohlonipha kithi. Okay. Angazi mhlambe sisi ukuthi singamisa kanjani kuloko. So butami ngikuphazamise nje kule nkulumo yakho esikhuluma ngayo njengamanje. Uyangibona mina ukuthi ngiza. Yeah. Okay, ngicela ungibhekisise ne. Yeah. Uyangibona? Ngiyakubona sisi. Yeah. So angazi umubhuti uzokwazi yini ukuthi makhulenana anginike girlfriend allowance. Mobuka ke lezo imali lezi ngizobe ngispenda kuwena ngaleso sikhathi lezo every month end. Mhlawumbe ngasithola kuphi isikhathi ukuthi ngibeke imali engizokhona ukuyovela ngayo kini. Bakuya ukuthi wena uzofuna lezo imali lezo uma kuphela inyanga njalo. Angithi phela mina kumele ngibe muhle ukuze ngizokwazi ukuthi ngihambe ngiyogijima emagcekeni akhe right. Ngicabanga lokho ngeke ukuvimba ukuba muhle kwakho. Makuya ngokuthi wena unalo uthando lwami. Mina engikufisa kuwena ukuthi unginikeze uthando lwakho bese ngikubonisa mina ukuthi ngithanda kangakanani. Into ebalekile kumina for manje ukuthi unginikeze uthando lwakho bese ngiyakubonisa mina indlela engithanda ngayo nendlela engizokunakekela ngayo. Ngiyakuzwa ukuthi uzonginakekela. Engiyiphathe ngayizwa kahle leyo ukuthi wena uzongenza imizi makunyaka uzofaka inkope yabo nje. Umstolo kamakhathala ngambe umstolo izozonke izinto lezi engifuna ungicacisele kuzona. So ngihambe ngiyongikuvuna ngihambe ngiyongena emagcekeni akini. Uzonginakekela yini singakuzwa uzonginakekela masebisendlini lapho yabo sengumfazi. Kodwa kubuza omunye umbuzo sisi wami. Yebo ngabuza. Ukhona mhlawumbe umuntu othandana naye njengamanje noma akekho umuntu othandana naye? Njengamanje sihlukene nalomuntu engisandana naye. Mhlawumbe isizathu esisodwa esenze ukuthi nihlukane mhlawumbe. Ebezama ngathini ngaze ngithuba ngithini but bezama ukubaleka njengawe kodwa singasafuni ngathini phambilini bengenzela yonke into but manje washintsha ngiyabona beseqonile. Manje okay ukuthi ngibuze nje before sishonele nale njengoba usungihambile konke ngisitolo ngifake inkophe wangifake izinto. Noma 2000 nyanyana nje ikhadi lami uzokhona ukungifakela wona. Siyeke leyo ukuthi usungikade ngisitolo ngifake izinto wenza thini. Mhlawumbe kube ku-1 lo. No ukuthi nje ngibheke nje phansi isikhathi kanyenyanga nje. Ubaba wakho noma abazali bakho bayakwenzela lokho every month? No phela wena ngathini wena ngeke ngikufanise noma wami nobaba wami
wena uyi-boyfriend yami ekugcineni ufuna ungenza umfazi wakhe akizi Mana cela ukuyibuza sisama hayi ukuthi mhlawumbe ngiphikisana nawe konke okushoyo ngizozama ukwenza ngendlela engi-afforda ngayo noma ngendlela engisiva ngayo imali kodwa ey'ntweni ey'fana nalezi engathi kuqala ungabe uyibuza wena uwumuntu wesifazane noma okanye uwumuntu nje emhlabeni ukuthi uma ngabe umfowenu ubhuti wakho engasondli kini kodwa intombazane akathandana nayo enzela yonke into and eyinikeza imali every month kodwa ekhaya kini akasondli ungakuphatha kanjani lokho wena? Ngingangiphatha kabi kodwa phela ngingamukela uma ngabe sethola umuntu naye amthandayo esayidlayo ngiyabona ukuthi ayikho into engizoyenza mina lapho njengosisi wasemzini ekade nondla before ngiyamukela. so wena ngeke uzizwa nje intombazane ethandana nobhuti wakho awusebenzi wena abazali bakho abasebenzi akuyini akekho into osebenza ubhuti angithi angithi ubhuti wami uyayithanda lo ntombi izomnika lokho mina engingakwazi ukumnika kona kuzomele ngamukeli ukuthi shuthi mina ningadli kini ngenxa yentombazane yakomunye umuzi no ukuthi ngesala nje angithi phela uyena ubhuti wena nondlayo la ekhaya uyena kade nondla so all of a sudden ngenxa umuntu esifazane sefiki no ngiyayibuzela mina vele ukuthi kuwena ngithe yonke into oyifisayo ngizozama ukuyenza mina so ngimbuke vele umholo wakho uzophelela ey'nkopheni zami inzipho ifrontali lo 2010 kuze ngikudingayo ngenyanga sikaphela ekhaya mhlawumbe sisami engingakusho mina emalini engiyiholayo njengoba nginemoto nje imoto le iyakhokha nayo ungaboni ukuthi mina mhlawumbe ngoba nginemoto mhlawumbe sengiphila i-fancy life not ukuthi ngiphila i-fancy life kodwa imoto ngiyenzela ukuthi uma ngiye emsebenzini ngalokho ngistruggle uma ngingena ebusuku noma ngiphuma ebusuku ngalokho ngistruggle isimo sengiphoqile lezo not ukuthi mhlawumbe imoto idinga petrol food and ekhaya futhi bafuna ukudla bakhwela inyanga uma ngabe sengithandana nawe sekufuneka mhlawumbe ngikhiphe 2000 kuwena ngoba for instance angisho ukuthi ngihola leyo mali kodwa like an example mhlawumbe thothi ngihola 9000 ngihola 9000 umuntu uthatha 4500 mayithatha 4500 kusala malini minus 1500 mhlawumbe wepetrol nami kufuneka ngikhokhe rent endlini bese ngibanikeza ini abazali bami nasekunjani bese ngifaka ini ekhaya okay ngiyakuzwa ukuthi so izona yabona izinto ezikanje njenganaleyo ikhuluma njengamanje kumele uqale uyi-analyze noma uyicabange esayidini lakho nobhuti wakho ukuthi uma kuyo ukuthi khona intombazane iqhamukayo izokwenza kanje ibhuti wami kufuneka kube nayo lowo mqondo loyo ukuze nizokhona ukuphilisana othandweni ukuze nizokhona ukuba right othandweni afanele uzenze omunye umuntu kodwa yibo wena ungena othandweni uwena ungazenzi omunye umuntu ungaphili i-soft life ebudlelwaneni while impilo yakho yangempela ayikho soft ngena njengoba unjalo ukuze uzoba happy ngasonke isikhathi ilana neyami ukuze sokhona ukuphila impilo eqondile ngelinye ilanga mhlawumbe soyiphila soft life manje sindawonye siyakhela impilo sindawonye not ukuthi mhlawumbe ngizama ukucekela phansi igama lakho uma ngizama ukucekela phansi ngezinto usuyozishiya ngama-expectations wakho usuwashilo kumina kodwa ngizama ukukuvezela esinye isithombe ngempilo ukuthi impilo it's not about ukuphila impilo phezulu kodwa i-soft life ukumukela impilo yakho ephilayo bese uphila yona until uzube right uzube lento uyifunayo kodwa uma ungena entweni ngena ngobuwena qobo hayi angazi ukuthi uzokhona yini ukuthi angiphike ngama-weekend soba yabona nje zonke lezo zinto lezo mhlawumbe sisami into engakhona ukuyenza ukuthi ngakhipha mhlawumbe uma kuphela inyanga ngiholile not every weekend kanti uhola ngomhlaka bani i-25 okay so nasi strong ufake strong ngibona ukuthi mina nawe izinto zethu uma sihamba kahle sokhona yini yabo ungiphatha kahle ya nazi ngicela ukhaya nesakho right ngiyabonga ya kutami ngiyabuza
Ngoba ushilo wathi uzokhona ukuzama ukuthi ubhalansise lapha nalapha ekutheni mina nawe izinto zami nawe ukuthi zibe right. Yeah. Ngibona Futhi singazama. ake sizame mntana sibone ukuthi mina nawe mase uqala manje sibone ukuthi sizofika yabo. Yazi bangithokozisa kakhulu. Yazi mase ngisheshe yazi ukuthi makakhulu noma wena Cha mina akahlahle into engithokozisayo ngalokho noma ngokuthi ungivumele ngenhlizweni yakho. Kusho ukuthi uyayi-understand isimo sami noma uyayi-understand impilo mina engifuna ukuzokufaka kuyona. impilo yakho ephilayo. Lokho nje okujabulisayo ngoba ukubethiwa mhlawumbe bungayi-understand impilo engiyiphilayo noma isimo sengichazile kuwena ubungeke uzuvumelane nami ubuzophisana nami ngoba vele lento engisho kuwena uyi-understand futhi awufuni ukuyi-understand kodwa ngenxa yokuthi uyayi-understand and futhi uyafuna futhi ukunginikeza i-chance that's why unginezile ithuba leli ngiyakubonga kakhulu lokho. Manje ngiyakuzwa ukuthi manje wena bowuthanda nje umuntu nje ogqoka kanjani because ngiyamthanda nomuntu ophuzayo yabona nje mina ngibuye ngithanda ukuthi ngithi nje uphuza kancane yabo. Lokho anginankinga nakho. Umuntu uma engena kwi-relationship ungena nayo yonke into akanayo bese kuba ukuthi ke along the way abantu bayakhulumisana ukuthi hayi lokho angithandi noma lokho ngiyakuthanda. Like for instance uma mhlawumbe uyaphuza utshwala bese ngitshela ukuthi mina ngithanda utshwala so ngokuthanda kwakho ngoba phela konke ukusuka othandweni ngokungithanda kwakho ugcina uvumelana nesimo sami ukuthi angithandi utshwala kahle kahle namabhlungu ngokunjalo njengoba ngingawathandi bangithi wena uyagqoka ngizokutshena mina amabhlungu mama ngiwathanda utshwala gqoka so nawe ngokuthanda lwakho ureceive kumina ugcina usuvumelana nami ngalokho not ukuthi yonke into ukuthi mangaphutha nami ngekusayenza vum nje ngekusayenza kodwa kuyi process yonke into i-process. Hayi ngiyakuzwa mntwana Ngiyabonga kakhulu manje. I-date yami ihambe kahle kakhulu. Benginovalo ekuqaleni isuke kuqala kodwa manje kuthe kuhamba kwesikhathi kwaphela lokho uvalo and kwagcina sekulunga uhamba kahle so ngibonga kakhulu kuhlangana nani noma ukuxhumana nani kungenze ngaba nesibindi sokuthi ngikhona ukumtshena ngoba bengeke ngikhona ukumtshena ngingedwa njengoba vele ngangihluleka ukumtshena ngingedwa kodwa manje ngathola isibindi nginezi isibindi ngakhona nami ukuyikhulumela ngakhona ukuyimela ngagcina nganqoba kanti vele futhi kahle ngangivele ngizonqoba kuyo kwasekuba ukuthi ke hayi uvalo lungiphethe kabi. Date yami yanamhlanje ihambe kahle kakhulu because ngithola umuntu ongithandayo ozokwazi ukungenzela zonke lezi zinto lezi engizibalile kuyena so ave ngijabula ukuthi nami ngithola umuntu ongithandayo. Mina izinto bengilindele la bengalindelanga ukuthi ngihamba ngalendlela okuhambe ngayo bengilindele ukuphoxeka kodwa ke ngithola opposite ukuphoxeka ngoba bengilindele ukuthi mhlawumbe usisi uzovela ethi unani yini onayo wena empilweni yini usu-achievile mhlawumbe ngoba imosi abantu besifazane abaningi bayathandwa abantu besilisa if abantu besilisa besebenza benemali bebathanda abantu besifazane bengasebenzi kodwa umuntu wesifazane mayesebenza yena thola ukuthi akamthandi umuntu wesilisa ongasebenzi noma kanje akamthatheli intweni umuntu ongasebenzi wesilisa ngoba bonke abantu besifazane imosti yabo not bonke but imosti yabo banama expectation mabengena ebudlelwaneni so ngithola opposite ke mina ngathola ukwamukeleka so senginesinqanda mathe kuyimanje. Ama-expectations wami ngikwazile ukwamitha namhlanje because ngikwazile ukuthi ubhoti kade nginaye ngimchazele ukuthi ngidingani nani so wavuma ukuthi zonke lezo zinto lezo uzokwazi ukuthi angenzele zona every month. Into engathanda ukuyisho mina kumuntu wami omusha yikho ukuthi sibekezelelane sithandane sibekezelelane into akangayithandi angitshene nami into engingayithandi ngizomtshena bese kuba ukuthi siyabonisana siyabona ngeso elinye ngoba into emosha ama-relationship amaningi yikho ukuthi mawubona ngendlela yakho bese ungasafuna ukulalela omunye umuntu iside lomunye umuntu uthi yena ubona ngayiphi indlela u-understand ngoba u-understandana okubalulekile ngoba ngakhuluma mina ungilalele wena noma ungizwe kodwa thola ukuthi angi-understand kodwa futhi ngakhuluma kwesinye isikhathi thola ukuthi wena uyangi-understand just hayi ukuthi ungilalele kuphela hayi ukuthi uyangizwa kuphela kodwa uyangi-understand ngaphezulu u-understandana okubalulekile ebudlelwaneni.
Yo, kuvele kwaqondana nje kwabuyena nje ubhuti lo ade ngimlindele bakithi. Yo, ave ngijabulile kakhulu hayi kancane. Into engathanda ukuthi ngisho kuPhumlani ukuthi anginakekele ey'dingweni zami engiy'dingayo, angithande. So if kuyukuthi unenkinga yena akwazi ukuthi ahlale nami phansi uma kukhona izinto lekhaya lapha nalapha, akwazi ahlale nami phansi sikhulume siyilungise soyi-two. We have successfully managed to build an empire at Empire Cafe. So please come through to Empire Cafe. Hlampe nawe uzokwazi ukuthi build yakhe empire. It is out in Durban at Devonport. They've got good food, great music, amazing vibes all the time. But most importantly, amakhaphula aqomanake la soma ukuthi nawe la uzokwazi. Nawe ubonile indlela ekhambe ngayo namhlanje uthi I know indaba esikuyona namhlanje i-right kakhulu. Kuyangijabulisa ukwazi ukuthi we have managed to find a young great couple ngoba love wins all the time and all the time love wins. Thank you for supporting because none of this would have happened ukube wena support yako. So we truly appreciate you. Please remember to subscribe to the channel if you have not done that as well, and then also follow us on social media platforms. It is Select Africa TV everywhere you go. Now next week same time same place so besenzela abanye abantu abasha mhlawumbe abadala iqiniso, but ukuze find out ukuthi obase besenze iqiniso, you need to stay tuned in all the time. Mas postile ube khona. You can do that ngokuthi on sama notifications akho lapho ku YouTube. So the Jalo Mas poster, it's a vibe sindawonye sisonke khona na uzobona. Okwamanje akibambela from myself and the team. Thank you. Happy Tuesday and good night. Igama ngusine ngwakanene. But of course ngoba yona VIP yasemhlabeni, then you get to call me under my 2000 and I wanna troll for you. Bye.